Inzima impilo kowesilisa waseshowe okuvela ukuthi ushonile yize sadla nhlamvana. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo. Mina kuveza ngithuthunga ngakho malo bathi ilasibona amagumede mhlabe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu umnumzane Muzwandile Mkhwanazi akasakwazi nokukhipha imali ebhange njengoba ke kwavala ama-account akhe asebhange ngesonto ledlule kulandela ukuthi umnyango zasekhaya ukhipha isitifiketi esikhombisa ukuthi ke ushonile. UMkhwanazi uthe utshele ukuthi ke washona ngokudutshulwa ngesonto ledlule. Umbiko wokushona kwakhe uvela ukuthi ke wadutshulwa eseMontle eThekwini, isidumbu sakhe sayesemakhazana asePantown. Uvela ukuthi ke isidumbu sakhe sasayinelwa owesifazane waseLomonville. UMkhwanazi uthe akamazi owesifazane ukuthiwa wayesayinela isidumbu sakhe futhi uthe ke wayengekho eThekwini ngosuku okuthiwa ke wadutshulwa ngayo. UMkhwanazi uthe ngosuku lesigameko wayesolundwi nokuyilapha ahlala khona. Uthe ngalelo langa wayelungiselela ukuya eNewcastle lapho umnyango wezemvelo KwaZulu-Natal awusebenzelayo nomcimbi khona. UMkhwanazi uthe akasakwazi ukunakekela umndeni wakhe. Uchaza ukuthi akaza izinto njena ukuthi kuthiwa efile ekubeni angafile. Uphethe isitifiketi esikhombisa ukuthi ufile ekubeni ephila. Impilo Imile akakwazi ngisho ukukhipha imali ebhenki, ngisho kungagula ingane manje ngeke akwazi ukuyisa kwadokotela ngoba i-medical aid angeke izikhokhe. Umndeni wakhe ke uphila kanzima njengamanje. Ikhadi lasebhenki likankosikazi selihlala kuyena ngoba umuntu ohamba kakhulu ngokumsebenzi awenza. Uphila kabuhlungu ke ezisakamuzi ezisebenza ke ngokuthembeka. Kuthiwa ke ufile ekubeni engafile usaphila kahle uyisakhamuzi njengoba kuthiwa ke ufile. UMkhwanazi uthe usolwa ke ukuthi inkinga yaqala mhla elahlekelwa isikhwama sakhe esinomazisi kanye lapha namakhadi asebhenki ngonyaka ka-2018 ngesikhathi eseThekwini. Kukhona ke umuntu owazama ukukhipha imali kodwa wahluleka. Emva kwalokho wabe seshaya umazisi omusha. Usola ukuthi abantu bayathola umazisi wakhe bemfaka ngaphansi komshwalense. UMkhwanazi uthe ufuna bajeze abathi ufile ekubeni esaphile. Ekugcineni ke kufanele kugezeke igama lakhe njengoba kuthiwa ufile ekubeni engafile. Awukwazi ukuthi ungathi ufile ekubeni asiphila. Lento kimbangela amabhadi ukuthi kuthiwa ufile ekubeni engafile. Mhlawumbe ke isho ukuthi soshesha afe. Kubika lapha ke uMkhwanazi uthe uyasaba ukuthi ke laba phezulu kwalomkhonyovu bazozama ukumbulala ukuze ke bacishe ubufakazi. Bafethu zinjalo izindaba esiniphathele zona namhlanje kwezi senkezo. Mhlambe luthini lwakho uvo ngalolu daba ake sivele hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi mhlambe luthini lwakho uvo ngalolu daba. Ngaze kwethu ke kila sponsor ngiphuma kanje na kodwa ngiyanithembisa unyaboya funa ezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe libe nosuku lomnandi ngithanda khona.